Uphetheni esandleni. Uphetheni esandleni. Uphetheni esandleni. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokusethi nezinto. Amafasha basosile. Bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungaye sithi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi ninobelembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesabu ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umshana wakofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula tjatsha ujatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo namuhla ke bafowethu nodadewethu angihambi ngedwa ngihamba nendodana yolahleko Thubesi hey madoda igama lami elisha lelo awu indodana yolahleko umne wethu la kwimpunga yesintu TV ugcina ukusivakashela sizobavalelisa ababukeli yebo hayi kodwa ke akuvakashwa phela ekhaya kunjalo ngangivalelisa ngangavakashile usekhaya la noma ngabe izindle zodaka noma ngabe izindle zodaka kusekhaya ngalomhlabele ngisho njalo ngithi kusekhaya la siyahamba sihambe size siphinde sibuye futhi kunjalo mina phela ke ukukhula komuzi ukhula ngakho lokho ukuthi amadodana waphuma ahamba yosebenza kodwa phinde akhumbule emuva ekhaya kanti futhi amadodana asuke evumelekile ukuthi uma ibona ukuthi umuzi wasekhaya iwandisi iyakwazi ukwandisa ukuzukhule umuzi ukhula kanjalo uyabona lo makuthiwa nje ubaba uzela unamadodana wakhe ayakwazi amadodana ukuthi athi hayi cha baba sicela ukwelula uyabona lo ngaloko kusuke ngeve ukuthi kukhona inkinga ekhaya noma umuntu useflathela ikhaya kunjalo kodwa ukuthi ikhaya lo muntu usuke salithanda ngoba liyanda uyabona lo Nkosi yami kunjalo nje nowethu kunomuntu la lo muntu lo uyaqala ukubuka umfanekiso oqoshiwe impunga yesintu uyaqala ukubona uBhubesi akazi ukuthi uBhubesi ubani usebenza kanjani uyinyanga uyahlola uyathwasisa uyathwalisa phela yabona kuyathwala mnewethu enkathini namuhla bonke abantu bakhuluma ngokuthwala bathanda kakhulu izinto ezisheshayo abantu wayibona manje ngiyafisa ukuthi namnewethu umchazele umbukeli omusha wempunga yesinto ukuthi makukhulunywa ngoBhubesi kukhulunywa ngobani yebo cha ke uBhubesi libonga kuduma intaba kunyathi iziba umashaya phansi kushunquthule bese kuphama ngophonda shaya izitha shaya imvamona umfana omncane ke lo gijima kuthashela naze odlula ku finish line babuzana ukuthi udlule kanjani awusuka madoda injini kadizili eduma kuzwala izizwe zonke unyoni ngayiphumuli abantu bayivimba qede bese bayahluleka ngeke ngiqedeke ke umntwana ke kakhokhokazi lo umshana wakosibisi owaphuma esendeni lakwashange ngokwesekelo sethongo ngisekeleke ethongweni lakomama ethongweni lakomalume kobhovungana indlela ke sisebenza ngayo thina siyahlola sisebenza kakhulu ngezinto ezithinta amanzi ukuhlanjululwa kwabantu ngokwemoya ukuhlambulula kwethongo ukuhlanjululwa kwezithunywa siyawalungisa ke namagceke kodwa nje ikakhulu isiphiwo sethu sila ekuvuleni amaphupho nasekuhlambululeni ukuhlambulula abantu ngokomoya ukuhlambulula amathongo nokwehlola ke siyahlola futhi siyathandaza Nkosi yami konke ke sikwenzayo thina kuqala kona emthandazweni ikhona nibhovungane into mhlambe yamakhambe khona noma mhlambe okuyizwasho yebo no amakhamba khona
ngokuhluka wawo okulapha abantu okugeza abantu okuyihlambulula akhona amakhambi zikhona neziwasho futhi esizenzayo ikakhulukazi iwasho eqondene namaphupho neziwasho eqondene nokuyihlambulula nokuyihlanza kwabantu ezisusa amathunzi ezisusa izichitho uyofika nini nazo la kwimpunga yesintu ngicela ungalisho usuku kodwa ke soletha angibeke kanje siyimpunga yesintu TV siyacela okuthi uma ikhona indlela wofika nawo leyo mkhiqizo sizoyibona ukuthi ingabalekelela kanjani ababukeli bempunga yesintu. Okay, uyayibona lo? No, kuzoba kanjalo Nkosi yami, khona nezibani ezu12 sezizonke nazo ngiyocela ukuthi ngiyiphathe bese siyayichaza siyichazela ababukeli ukuthi zisebenza kanjani. Yebo, omunye azibuza ukuthi emphilandaba khona kazikukhona kuningi kokhona awasemphilandaba kulungile sofika ngelinye ilanga sizochaza kahle uyabona sofika sizokuchaza kahle kwasemphilandaba uma uthintile bezibani ngiyathinteka ngoba zikhona asihlabele phambili zikhona phela ngichazele asihlabele phambili Bhubesi. Webhubesi Nkosi yami, uyazi kukhona Bhubesi umuntu angiqondile ukuthi uphendule kuphela noma uhlaziye lo mbuzo engizobuza kuphela. Uma kuukuthi khona enye into ofisa ukujobelela ngayo kulesihloko engizosethula uzokwazi na ukuthi ujomelele ngenhloso yokuthi umbukeli simenzele kuba unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini akwazi ukucaciseleka aphinde futhi akwazi ukuthi ahlomule kulento esoyikhuluma. Kunomuntu Bhubesi othola ukuthi umelele ebusuku ngizoqala lapho uyakwazi ukuthi aphuphe amaphupho amvezela ukuthi la isichitho. Omunye kodwa athi umehamba eyakobheka kubantu ababonayo kuthiwe wena khona isichitho esibi esikuwena uthola ukuthi akekho umuntu omgadlayo kodwa makuhlala phansi okanye kujulwa ibukwa lento kubonakala ukuthi hayi lesichitho ngathi isichitho sabantu abadala isinyama Sedlozi. Into enjalo iyenzeka Bhubesi umuntu abe nesichitho esimembethe othola ukuthi akusona esakhe kodwa isabantu abadala ngoba isabantu abadala sekuyisakhe hayi ngoba nake esithunyelwe umuntu kodwa into manje sifana nensila yakubo. Wayibona lo? Angazi noma uyayizwani uma uyiqonda mhlambe nawe ungajobelela mne wethu. No, injalo bhuti ngoba lento ifana nalento yesilwane hayi ngoba ngiphuma esihlokweni. Kukhona umuntu othola ukuthi uhlushwa isilwane ahamba usilahla kuphela insukwana sibuye, ahamba yokomunye kuphela insukwana sibuye, ahamba yokomunye kuphela insukwana sibuye. Lo muntu lo uthola ukuthi ufika kwena usethi mina sengikhathele ukulahla lesi silwane lesi. Uthola ukuthi umuntu uyabheka uyahlola hayi ngoba kuyisilwane lesalala naso kodwa imimoya yabantu abadala engcolile eyiveza njengesilwane. Kanjalo ke nala emaphushweni esichitho kuyenzeka uthola ukuthi umuntu usefuthile wayiswe emanzini kodwa still lamaphupho lawa esichitho alokho evela. Yini indaba kufocuswa kuyena lo phuphayo ekuhlambululeni yena ekususeni lento ezisichitho kuyena kodwa kungafocuswa ekutheni lento isukaphi kahle kahle umsuka wayo uthola ukuthi kungcole isichitho esisuka kubantu abadala lesi isinyama esisuka kubantu abadala ekufuneka ukuthi mesilashwa kulashwe bona kuqala abantu abamembethe lo muntu lo ukuze lento iphele kuyena. Uyayizwa lo nto leyo mase njalo lo muntu uthola ukuthi lo iloke eba nalamaphupho lawo lamaphupho esichitho azathi umuntu hayi mina sengikhathele ngempela ngisazi kanti hayi ngoba isichitho sikuyena isinyama noma isichitho esisedlozini ufidinga ukuthi lo muntu ahlanjululwe imimoya bese hlanjululwa naye ingakhelwa phezulu lento kugxilwe kushonwe phansi ekutheni isukaphi lento le. Uthola lesichitho nobasuka nje kubantu abadala kufanele kuqalwe kubona kuqala ahlanjululwe lo muntu kuhlanjulula imimoya emembethe bese kuhlanjululwa naye ukuze izinto zakhe izoqonda ilunga. Uyazi Bhubesi uthinta into ebalekile kakhulu futhi kuyenzeka Bhubesi uthola ukuthi phakathi komuzi ke manje phakathi komuzi kuyadinga ukuthi abantu isimo sabantu abadala sihlanjululwe ngoba kwesinye isikhathi uma benza izinto phakathi kwekhaya izinto azenzeki
Uyabona lonto? Yeah. Ngoba njengamanje wena uyayithinta ubuka impilo yomuntu yena siqu sakhe nezinto zakho ukuthi zikwazi ukuthi ziye phambili. Lokhu nako kwasekhaya uma mhlawumbe umbukelo wempunga yesintu ethi cha ngiyafisa mina ukukwenza lokho. Yeah. Angakwazi ukulekelele kumuntu onjalo ukuthi ekhaya nangu ke manje ekhaya sonke thina ekhaya wezwe lonto. Yeah. La ngifuna ukuya khona bhukisi ngifuna ukubuza ukuthi nangu umuntu ufikile wazohlola. Yeah. Wabe mhlawumbe usubona ukuthi le nkinga akuyona inkinga yakhe yedwa. Kodwa inkinga yabo bonke ekhaya. Kufanele ukuthi kusetshenzwe yena yini noma kufanele ukuthi afike nabafowabo nodade wabo. No, lapho ke umnewethu singakuhlukanisa sithi kuhlwa kabili. Njengomuntu omelaphi, ima kuukuthi uyabona ukuthi inkinga evela kulomuntu oze kuwena, inkinga ethinta nabanye abantu bomndeni basekhaya. Yebo. Sike simluleke lo muntu lo ofike kuwena ukuthi akaxhumane nalabo abanye bomndeni, abazise ngale nkinga. Bese ezwa ukuthi bayathanda yini noma bayafisa ukusizakala. Ngoba phela nathi sizalwa emndenini ungathola ukuthi siphume esiswini esisodwa kodwa inkolelo zethu ayifani. Kunjalo. Angeke umuntu umphoqe uthola ukuthi akakholelwa entweni. Uyayizwa lona. So kuye kubaleke ukuthi ululeke lo ofikile kuwena umtshele ukuthi le nkinga le inkinga enibhekene nayo ekhaya. Bazise nalabo abanye uze ukuthi bathini. Uma kuukuthi bayafisa ukusizakala uyabasiza bonke njengomndeni. Kodwa uma kuukuthi izinkolo zabo ayifani kulungile usungalungisa ke lo oze kuwena. Into embi ke ngalokho mnewethu ngicela ukwenza futhi sibonele ngalento yesilwane. Yeah. Izilwane ezihlukile kuyenza ukuthi khona isilwane esithunyelwe kumuntu. Kuyenza futhi kube khona isilwane esithunyelwe egcekeni ekhaya. Uthola ukuthi sivuka kubona bonke labantu laba. Kunzima ke ukulapha isilwane esithunyelwe egcekeni usilaphe kumuntu. Ngoba uzosilahla kumuntu uma ebuyele ekhaya lento izophinda ivuke futhi. Lapho ke kufike kube inkinga lapho ke. Uma kuukuthi mhlambe inkinga iyinto etshalwe ekhaya. Kubalekile ke lapho uthi kiwe ekhaya kuyolungiswa leso simo ekhaya ukuze singabahluphi labantu laba. Yeah. Uthola omunye kuze kuthiwa engazi ukuthi ukuhamba ekhaya kancane uyoqasha ukuze izinto zakho iqale ilunge. Uyabo uthola ukuthi abantu abahlala ekhaya abakholelwa kulezi zinto zesintu kodwa uyabona ukuthi inkinga ilapha ekhaya. Yeah. Noma ungamnika isiwasho noma ungamnikani uma efika lapha ekhaya uthi uyayisebenzisa lento le izofika ingasebenzi ngalendlela ekufanele isebenze ngayo. Uzothi umunye cha awuhambe uthola umqashi usebenzise lezi zinto usemqashweni nangempela uthola umeya lapha emqashweni ziqala izinto zakhe ekhaya kodwa egcineni ikhaya. Ngeke umuntu umkhiphe ekhaya ngoba umndeni uyawudinga. Uyazibhubesi omunye umuntu uyeza impela ukuthi lento siyayithinta. Kodwa manje yena akakazayi kohlola uyesaba ukuhlola. Akanawo futhi amaphupho. Yeah. Uyazibuza ukuthi mhlambe mina manginale nkinga abakhuluma ngayo yesinyama sabantu abadala okanye isichitho sabantu abadala. Kungabe khona yini into engingabona ngayo ezimpawu eyenzakalayo mhlambe phezulu kwempilo yami ukuthi uma sekwenzeka ukuthi kusho ukuthi ngempela lento isichitho noma isinyama esithinta bona abantu abadala. Yeah. Ngaphambi kokuphungana mhlawumbe uchaza. Yeah. Asiphinde sibakhumbuze ukuthi ngisho ingane eyaphuphuma nengane eyachithwa nengane yakhishwa iyaphenduka nayo ibe isinyama kumuntu. Yeah. Uma engayigezile. Kunjalo. Kusuke kubalekile ukuthi nayo ayigeze ukuze ingabe isinyama ngoba enkathini namuhla abantu bakhipha iziso bugunyaziwe kodwa abagunyaza abazange bazisho inselelo umuntu azobhekana nazo. Kunamuhla abantu basitika kakhulu ngocansi. Yeah. Bembatha nabantu othola ukuthi bangcolile. Yeah. Umuntu ubona umuntu emuhle enuka kahle bese acabanga ukuthi uhlanzekile. Kanti lo muntu ayi ngoba nake ehlanzekile ungcolile kakhulu ngokomoya wakhe. Makukhulunywa ngokungcola akukhulunywa ngenyama yomuntu kodwa kukhulunywa ngomoya womuntu. Abanye abantu izinto bazenza kube lula. Makuwukuthi umuntu akalale nawo wonke amantombazana ulala nawo wonke amantombazana ubuka yena ubuhle abukeka ngawo nokuhlanzeka ngaphandle. Kanti akazi ukuthi umoya walomuntu akazazi inkinga zakhe lo muntu zasekhaya egcekeni zasemsamo wakhe. Ngoba uma uqala wenza ucansi nomuntu
niyathwebulana yebo isimo somoya wenu onenhlanhla uyayithatha inhlanhla uyasithatha inhlanhla onamabhadi uyawadlulisela uyayibona lo kunzima mhlawumbe phofungana ngalento engiyikhuluma ngoba baningi abantu abanjalo yebo ekubalekile futhi ukuthi ibe khona into ekuhlambulula ngaso sonke isikhathi ngoba indlela zabo abantu mnewethu izona ezigcina ziba umthelela entweni zethu ukuthi impumelelo kungayiki kalula phambili ukuxhumana nabantu abadala kungabi lula ukuthi sixhumane abantu abafana nalabo buvungane ungabakhuthaza yini nabo ukuthi basukume bahambe baye kogeza mabazi ukuthi kukhona indlela ezinjalo abazihambile uzokhumbula phela ukuthi ngenkathi umuntu elala nawo wonke amantombazane la ungcolisa ithongo la ilona futhi ezophinde libe isichitho bengithi ngifuna ukuya lapho mnewethu ukuthi ikakhulukazi uma kukhulunywa ngesichitho noma ngesinyama sethongo noma sedlozi sisuke sidalwe yithini kakhulukazi ngiyakhumbula la ekhaya sake saba nenkulumo noma sekukudala angisazi ukuthi asikhuluma ngani noma ngokuya emanzini sathinta la indaba ukuthi imizimba yethu inyama yethu sigeza zonke izinsuku kunjalo umoya wakho ugeza kangaki esontweni kukhona umuntu okumnika izinto zokuyihlanza mnewethu uthi 3 days akhala athi awu 3 days wonke hawu ngigeza ngifutha lesi siswasho noma ngale mpande le kodwa akakhathali ukugeza omunye ugeza kusho kathathu ngosuku ngoba efuna ukuthi le nyama yakhe ibe yinhle umoya wakho okuyiwona obalekile wona uhlanza kangakanani kubalekile ngani zakwethu ukuthi uma kuukuthi useka waba kuleso simo esifana naleso mhlambe kwaphuphuma umntwana noma wakhipha umntwana ngezathu wawunazo ngaleso sikhathi mhlambe wawenziswa umngane ungazi imthelela yalokho mhlambe futhi wawuyazi ngoba bakhona nabakwenza sebazi vele kodwa kunezimo ezibaphoqayo esingazazi sina futhi esingeke size sifuse nokuzazi njengamanje kubalekile kodwa ukuthi ke umuntu waba kusimo esifana naleso uphume ufuna usizo ukwazi ukuthi uhlambulule leso simo uhlambulule nabantu abadala ngoba lo mphefumulo osungaphilanga uyaphila ngale kwelamathongo and labo gogo abahleli nalowo mphefumulo ungcolile unjalo bangcolile nabo mnewethu mina kabhovungana mangilekelela umuntu onjalo uthola ukuthi wabulawa yena umntwana cha kufanele impela ahlambuluke agonyuluke impela ukuthi cha ngona wayibona ukuze lento mayenzeka yenzeke kahle iqonde ithi uqinisile lapho phela ukulungisela umntwana ophuphumile nokulungisela umntwana okhishiwe akufani ukulungisela umntwana okhishiwe kuqala kwinhlambuluko unjalo funeka aqale enze inhlambuluko lo muntu kubantu abamembethe futhi ayenze nasekhaya ngoba lesimo asithinti yena kuphela kepha sithinta umsamo wonke wasekhaya ukhona uthola ukuthi imizi la kwenziwa imisebenzi kungabi khona mehluko uthola ukuthi umuntu odale lokho umagcina wala ekhaya wentombazane owakhipha isiswa ungcolisa umsamo wasiwakufihla lokho wafanakho bese kuthi la ekhaya njalo uma kwenziwa izinto bangawubona umehluko kanti umsamo songcolile bagcina bona konke ku right so kubalekile ukuthi ke lo muntu loyo enze inhlambuluko ethongweni lakhe elimembethe ayenze futhi nasekhaya noma athi utshela umalo noma utshela usisi noma utshela ba kube khona umuntu azomazisa ekhaya ahlambuluke kuyena naku bhovungana mhlambe umuntu sekudinga ukuthi kahlanjululwe omunye umuntu uzobuza ukuthi ngingakwazi mina ukuvela ngilihlambulule ngizise emfuleni mina ngizise mina emanzini ake ngiyibeke bhovungana uyabona lento leyo kuye emanzini kungabi kolwandle ike empophomeni ike sibeni ungaya mawuya ukobhukuda weza lo ungaya mawuya ukobhukuda ayikho bhovungana into yabantu abadala oyoyenza ungaphathisiwe yona kunjalo weza lento ngisho ungahamba uye emanzini uthi uyongena emanzini kanti ukungena kwakhe emanzini kukobhukuda weza lo uqinisile ngoba leyo nto awuyiphathisiwe esandleni sakho kunomehluko ukokha amanzi olwandle ubuzochatha ukhipha inyongo akuyona into vele engadingi ukuthi uyenzele umuntu kodwa into ethinta ulwandle nento ethinta impophomo nento ethinta isimo kufanele kube umuntu ophathisiwe
Yabona phofungane wena. Yebo Nkosi yami. Ngoba unayo lento yasemanzini ungakwazi sikhona isimo la ozokwazi khona ukuthi uzise khona emanzini. Yeah. Uyabona mina ngiyakwazi ukuzisa emanzini. Yeah. Kodwa kukhona isigaba abantu abadala abafika kumina bangitshela ukuthi kulesigaba uyodinga umuntu oyokuthatha akusemanzini. Kunjalo. Ziyafika izinto. Lapho uyobe seyokwamukela into ethile. Kodwa lowo muntu kuba umuntu onje nomuntu onje nomuntu onje. Yeah. Uyabona lona? Nakuba nginayo leyo nto kodwa ngodinga isandla ekuyisona esokwazi ukuthi singilekelele ukwenza leyo nto. Engisho ukuthi ke omunye umuntu kavela athi hayi mina ngizoya emanzini. No angaya lo muntu. Angaya angifuni umnewethu kube ngazi ukuthi sivimbela abantu ukuthi abaye emanzini. Kodwa ke iqiniso lithi ukuye emanzini nakho kuyinto eyimfihlo yabantu abadala. Kunjalo. Ukuye emanzini nakho ungaya emanzini usimuntu emanzini. Ungaphethela ukuthi uphethe ibhakede. Kunjalo. Wena njengempunga yesintu ngoba uphiwa amandla amanzi. Ufika ukhulekele lawo manzi lawo umthele amlabe umuthi. Bese kuba khona omunye umuntu ozohambisa umuntu athathe inkukhu athathe ini athathe ini afika amthele lapho uthola ukuthi abantu abadala bayamukela leyo nto abayifuni ngenxa yokuthini lo muntu mhlamba kaphathisiwe amandla asemanzini uphetheni esandleni uphetheni esandleni uphetheni esandleni yeah so ukuphendula umbuzo kubalekile ukuthi uthole umuntu ozokulekelela kuleso simo leso if udinga ukuye emanzini umuntu owazi ukuthi mekufika emanzini kwenziwa njani lezi zinto esifike sizenze emanzini zinezathu mnewethu ukufike siguqe lapha sikhuleke kunesizathu ukufike siphothe imali emhlophe lapha kusuke kunesizathu mina phofungane kunento amakhehla afika angenzisa yona emfuleni Ay angiyeke kwama nje ukushana nolwazi hayi angiyeke kwama nje akusho ukuthi ngikhuluma angiyeke kanjalo Nkosi yami angiyeke ngokungani asiphethe mnotho hayi singageqa amagulu yeah asimu kubalekile ke kodwa sesivala nje ukuthi uma kuukuthi unale yonke ingahambe yokuthi lokuba namaphupho esichitho ulokhu ba namaphupho engazi ukuthi uphuphulele nomuntu kungaba umuntu omaziyo noma umuntu ongamazi kade uhamba uyolahla isilwane kade uhamba uthatha izinto zokufutha izinto zokugaba izinto zokugeza zokususa isichitho kodwa still lento lokhu ihamba ibuye kubalekile ukuthi ubheke leyo moya ukuthi imoya nihlambulekile yini uphume uhambe uyothola umuntu ozokulekelela akise emanzini akuhlambulule imoya akuhlambulule nawe uyayezwa lonto leyo akuphalazise lo muntu akhipha ulaka nengwebu yabantu abadala la ngaphakathi kuwena ukuze izinto zakho izoqala ke ihambe kahle amaphupho ke aqonde ungalokhu uhlushwa amaphupho afanayo njalo kubalekile futhi ukuthi mase ihlanjululiwe imoya wahlanjululwa nawe ebese uyayishintsha futhi indlela yakho yokwenza ungaphindi uphindele ezintweni ezikudalela inkinga phofungane yazi mnewethu kukhona iziphiwe eziyinkinga ekunzima ukuzamukela ngoba sidinga ukuthi ngasonke isikhathi uhlanzekile hayi wayibona lo kunjalo manje obona ukuthi ayikunzima ke la kunzima wayibona lo nto ubonje la kunzima la wezwa lo nto kodwa mnewethu kubulu asomunye hayi mina ngisemusha ngiseyibhuku mpovuka ngenze njani akhambi kanjalo phofungane fanele ukuthi ukwenze lo ayikho into ebaluleke njengalokuthi uhlambuluke mawuphathisiwe hayi ungathatha umuntu uyomngcolisa esikhundleni sokwamhlanza sokungcolisa abantu bakhe abadala ngoba kuyenzeka lokho kodwa sakhuluma ngalo komunye umfanekiso esawuqopha sakhuluma ngalokho ukuthi kuyenzeka ukuthi uyogezwa umuntu omelaphi ubuye ungcolile kunalokho ade uyibona kuyenzeka naba abantu bhubesi mabekufuna nazi inombolo ziyavela la escreenini uyakwazi ukuthi umshayele ubhubesi ikuphi mhlambe la abantu bengakwazi ukuthola khona WhatsApp no WhatsApp ngiyatholakala kuyona le number le edlula la escreenini kodwa ke isigodlo esila eThekwini sikwandengezi siphinde sibe nesinye ke eKrugersdorp eGoli izona indawo esitholakala kuzona lezo na ku WhatsApp kodwa uyakwazi ukuthi ubhale istory sakho noma wenze appointment khona
nasefonini futhi siyakwazi ukutholakala futhi. Mhlambe umuntu ubhubesi abantu uthe benza ama-appointment. Yebo. Abavele bafike nje abaseThekwini bazi kanjani ukuthi uzobe useThekwini noma kufuneka ukuthi balobe fona njalo. Umuntu nje uyafona enze i-appointment bese siyamtshela ukuthi usuku esizoba noma insuku esizoba khona ngaze eThekwini yilezi, then kuyobe seqondanisa ke nosuku oluzohambisana naye. Akuvamisile ke neze ukuthi kube usuku olulodwa, kube insuku eziwu3 noma zibe u4 esizoba khona ngaze eThekwini naseGoli futhi kanjalo. Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesiTu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Inombolo lezo lokuzibona zivele escreenini sakho. Ezamne wethu ubhubesi ungakwazi ukuthi umshayele kuzona uma ukuthi kukhona okuthile ofisa ukucaciseleka kukona noma udinga usizo oluthile. Useshiloko ukuthi uyatholakala eThekwini aphinde futhi atholakale nangapha ngaseGoli. Kodwa uyamshayela uzwe ukuthi ungakuphi, ungavele uye la isebenzela khona ngoba nakuthi uyazi ngoba uzokwenzeka umfice engekho. Siyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel ethi enkulu Impunga yesiTu TV bese sithi nje impunga.